Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Isakhona iflu. Yikho ngikhuluma ngokumemeza guys, ngiyaxolisa lapho ukuthi ngiyanimemeza. Siyaxoxa futhi izingane zesithembu. Nangu uSibindi ezama ukuphoxa uVuyo kodwa kuphoxeka yena. Kuphoxeka yena kule ndaba ngoba uSibindi uthe yena mayefika neshow le izingane zesithembu uzobukisa abanye ukuthi isithembu siqalaphi, okusho ukuthi yena uzoba yisibuko sabanye abafuna ukuqala ukwenza isithembu. Yebo, mayesefika ke okokuqala khona uVuyo khona uTirelo ku-season 1. Ku-season 2 sekungena noMacele ke, uMacele asethi ke uzoqala ngaye abe first wife. Into esixakayo uthe vele isithembu siqala la emjolweni, siqala la kuma-girlfriends. Njengomuntu ke osethi ufundisa abanye ukuthi isithembu senziwa njani, besicabanga ukuthi unezinto eziqondile. Mhlawumbe ukuthi mayekhuluma ke nabo osisi laba avela nabo ukuthi nalo uhlobo lwebhizinisi esifuna sesihlanganyele kulo ukuze sizothola imali enje senze lokho. Kulo nyaka ngibona ukuthi ngikhipha inkomo engaka ukuze yabo uhamba isikhathi izinto eziqonde. Uyaphithizela we guys, uyaphithizela. Futhi ngiyasola ngathi nje umayena othe akancishwe nemali ngoba imali inikwe izingane. Uyabona ile episode kade sibona Sunday ivezile ngempela ukuthi leyo kupatanisa wayengakhuluma iphutha. Nakuba yena wayeyiveza ukuthi uVuyo aka-understand. Akusiyena nompumelelo lapha ku season 1 ade ehleli noTirelo bebuka iTV le ya TV eveza ukuthi ingane yenze njani, ingane yakhahlela esiswini bebuka iTV ethi ke umpumelelo lapho uVuyo angikwenzanga lokhu naye kodwa mayengaphinda. Lo mfana lo uthi uVuyo mayengaphinda vele uyazi ukuthi uVuyo semphindile. Uthi uVuyo mayengaphinda noVuyo uzoyibuka naye iTV bebuka ukuthi ingane yenze njani. Manje futhi yena usesitshela ukuthi imali ye-photoshoot ubenginayo, uVuyo umphoqile. Angithi uthe yena mase uVuyo ephinda uzomnikeza experience ehlukile ngoba uzobe seduze naye. Manje usesanayo imali ye-photoshoot. Akanayo imali ye-photoshoot, le photoshoot kwampintsho. Hey guys, wayemuhle uVuyo lapha kwi-photoshoot kodwa impumelelo wayegqoka impahla ezazingamishi izinto zaVuyo. Okunye ke phela le photoshoot uVuyo kufanele ukuthi ayenze ngoba isikhathi se-pregnancy siyadlula kube khona umntwana. So uVuyo mayecela i-photoshoot ucela ukuthi naye abe naye ama-memories, abe nezinto ayibukayo ezinhle ukuthi uzenzile kule pregnancy yakhe. Kusho bani futhi ukuthi uVuyo ke njengamanje uzoba seduze kwakhe uzo-enjoy mayephinda. Usho yena lo. Ngicela nimbuke futhi mayesesho khona lapho ukuthi kuVuyo angiyenzanga siyibuka nge-TV kodwa mayephinda sizoyibuka. Ukuthi wayesho ngathi usho into elula, akazi nokuthi ingane ibiza kanjani nokuthi nje nithi kodwa uyayihamba imihlangano yabazali esikoleni, uyayihamba. Okay, ngiqhubeke ngimtshela. Mase sesitshela ngokuthi ke imali ye-photoshoot yena wayempintsha, wayengenayo imali kodwa wagcina esenzile. Bese hamba seyobuka izithombe siyabona ukuthi uqwente ingafani noVuyo kodwa ke wayehleka, wayezama ukuhleka. Hayilo, sesiyibuza ukuthi ke i-photoshoot angaboni ukuthi ibalekile kuVuyo, imali le azolobola ngayo usezoyithathaphi? Ngoba ethi uzokwenza, ngoba sethi nje manje ufuna ukwenza vele le ndlela afuna ukuqala ngayo. Ngimcelile ngathi nize nimmemeze uNosipho. uNosipho cele nimmemeze ngoba seniyamazi, nimtshele. Mina nginalo idatha lokuthi ngingene ku-DM wakhe. Nanokuthi angithandi ukuhlupha izingane kodwa nje lena asifuni ukuthi yena ethi akabonanga. Isizathu sokuthi yena simmemeze sesi-enjoya kodwa enjoya nge-order. Enjoya kodwa ubuye ume eceleni uyibalele nawe ubone ukuthi le mithi ikhona yini. Ngoba imithi mawubala uyabona ukuthi hayi ngeke ngik-afford lokhu. Naye izinto angena ukuthi akangene ezazi ukuthi uzoyi-afforda nemizwa yakhe yonke into ku-clear.
le nto engizoyisho kule video. Ngapha-ke siyamuzwa uSibindi useyahamba nabanye baba uthi ngizoqala ngentombi nto. Ku-season 5 ubaba wakhe eqala ukutshela uMayeni wathi nje akekho afuna ukuthi asale. Wathi uma esephuma emnyango asendlini kaMayeni wathi kodwa sizobona ukuthi mase siqala kanjani, sikhokha kanjani. Seku-season 7 manje. Ku-season 7 kubizwe i-meeting ukuthi uMpumelelo akhulume into ezwakalayo ngoba shuthi uma ekhuluma noVuyo akazwakali. Useze uyabizwa nje ukuthi akazokhuluma phakathi kwabazali, mhlawumpe abazali bebe ufakazi wento ayishoyo ngoba usejika inkulumo wajika. Bengithi-ke uNosipho Cele ngoba yena musha sha akufani noVuyo. uVuyo sifike siy'ngane sezikhona manje, asikwazi ukuthi siphawule kakhulu koVuyo ngoba uVuyo manje basenendima yokuba abazali, bona yibo bezolokhu bebonisana eceleni bebizana. uNosipho-ke sithi thina bazokubhukha nawe, ungami ngokuthi uyintombi itshitshi ngoba kuyashiwo ukuthi uma sekudlulile akusabuyiseleki. Siyakubona ukutshitshwa akusabuyiseleki, kodwa kuzobe sekuthiwa igazi lakaMseleki ngeke lihambe libe sey'ntabeni. Sowudidekile wedwa, imizwa isikudida. Sikhulume nathi masuthi kanti abantu bafunani kithi, usuza lamavidiyo lawo afana nale yami usuthi abantu bafunani kithi. Ngoba abantu ngeke bengene bekhulume ulalele ubwazi ukuthi impilo oyiphilayo iqondile. Lona uthi-ke uVuyo shuthi ukwi-competition. Mususibalela uVuyo ukuthi ukwi-competition kanti ume ngani? Ngeke phela uthi uzofundisa abantu ukuthi isithembu siqalwa phansi uveza zonke izinto, kodwa lezi zinto sithi thina-ke kuwena fanele ungene kuzo fully. Njengo-100% ifoni masigcwele ungene khaxa ngoba lapho kufanele udlale iroli yakho usitshela ukuthi bowupatanisa. Wayesholani pho ukuthi uzoyibuka i-TV noVuyo ngoba phela wayeqonda ukuthi uma uVuyo esephinda enye i-pregnancy yobe sehamba naye emsupport aseseduze kwakhe. Kwakhona lapho ngize ngitshele ukuthi iqale phi indaba yaTirelo, sengiyakhumbula indaba yaTirelo nale beef kubalandeli. Angiyazi-ke yabe eceleni, ngibala kubalandeli. Iqale phi indaba yaTirelo? Angithi i-pregnancy iyenza ukuthi i-pregnancy iba ngendlela engafani. Omunye iyamenza ukuthi abe emotional. Ku-season 1 uVuyo be-emotional, kunezinto ayibhekayo ey'ngazwakali kahle. Ngalesi sikhathi uVuyo engathi u-emotional, u-confused, uTirelo belobe ehleka ubala. Manje abanye bathi hawu, ngoba le boyfriend yabo bobabili uma imdida le boyfriend yena elobe ehleka ubala, ubona ukuthi-ke ngeke uze kumenzeni lokhu. Base bethi-ke abanye phela eyakhe i-pregnancy iyamhlekisa, eyaVuyo-ke uVuyo emotional. Kuyimanje Simuzwe sathi mina ngizwe ukuba u-bigger person. Asazi ukuthi uqaleni ukuba u-bigger person, useya-withdraw ukuba u-bigger person. Yasho i-therapist aze ngixoxele. Nake ngaya kwi-therapist nami ngey'nkinga zami-ke ey'hlangene-ke nje nokunye, kodwa nganganithi ufahla leyo ndaba. Kwase kuthiwa-ke leyo ndaba leyo-ke into ezongisiza ukuthi ngikhulume ngayo ngingalobu nje ngizama ukuthi ngiyayi-erase emqondweni wami or whatever, kodwa kumele ngidile nayo, yabo. So mase ngidila nayo-ke i-therapist phela ukhuluma izinto ey'ningi. Ngase i-therapist ungazenzi u-bigger person emhlabeni awubi u-bigger person. Hawu, ngayishiya phansi indaba yokuba u-bigger person. Nakuba phela kungaphelile 100% ngoba kuma-situations amaningi ngiyangithanda ukuzwa iside lomunye, ngimzwisise ukuthi uthini before ngijaja, before ngenza iy'nqumo. Ngisho ngabe kuphi ngisho nasemsebenzini nayo ngabe kuphi nje, ngiyathanda ukulalela ukuthi ngizwisise ngoba kwesinye isikhathi siyashesha ukuba defensive noma usheshe uzibone u-right, kanti kumele uzinike ukuthi lo amehlo akhe abuke agcinaphi, imizwa yakhe kahle kahle uthini, umlalelisise.
Ngathi-ke uma ngikhuluma ne-therapist, yazi i-therapist ukuba u-bigger person akukhokheli. Uzobopha izinto ey'ningi lapha ngaphakathi kuwe, lezi zinto zikusanganisa umqondo. Hawu, ngathi nami uma ngicubungula le nto ngathi hayibo, ukuba u-bigger person akukhokheli. Uku-accept-a izinto ezingekho right akukhokheli. Uku-understand-a ngoba yabo leyo ukuthi uya-understand-a. Ngicela ninake guys, ningaze ningitshele ukuthi nginixoxela inganekwane. Uboke unake kuzona zonke izimo la kukhulunywa nokuthi ubani uya-understand-a. Leyo nto abamtshela yona isuke i-wrong. Kodwa sebekufakile ekhanda ukuthi hawu uya-understand-a, hawu uya-understand-a, hawu uyamukela izimo. Yini le yamukelwayo kuqala? Kwamukelwani? Khona yinto efanele yamukelwe yini? Naleyo nto okufuna ukuthi uyi-understand-e yinto efanele ukuthi i-understand-we yini? Hawu, ngithe mase ngiqala nginaka lezo zimo ukuthi hayibo, kanti ukuthi uya-understand usuke wenziwe isilinyana. Kwaba-ke sengathi-ke ufix u-toxic, ufix u-bitter. Hawu, abantu-ke banjalo. Uma usuqala wena usuthi hayibo, hheyi, angihlangani nento enje. Sebeyakujikela. Ngesikhathi uhlangana wena ulimala ngaphakathi, uhlangana wenza izinto ezenza wena isilinyana, akunankinga. Uma usushintsha-ke ithoni nawe usethi angihlangana nalezi zinto, usuwenza izinto ezenza wena ube better, bayajika abantu, sekuwuwo omubi manje. Hawu, hey guys, sengixoxela-ke izinto-ke nami engixoxela zona, angisazi noma sengiphumile kule nto ade ngizoyixoxa lana. Sengize ngakhohlwa i-photoshoot. I-photoshoot bekuthiwa phela ku-expose ukuthi uVuyo-ke uyakhompyutha uNomona. Thina sithi hayi bo, ishaya wena nje. Wena phela usewuzofundisa abanye ukuthi isithembu siqala kanjani. Kanti isithembu wena usiqala imali ungenayo ngoba ubaba wakho wathi isithembu esamadoda athile. Wena uzibona uyindoda ethile noma ucabanga ukuthi uzofana nobaba wakho. Akasho ngoni ubaba wakhe washo asisithembu esamadoda athile. Wathi futhi isithembu sifuna ukuthi imali ibe khona. Yena-ke usathunywa ukuthi ahambe yosebenza abe busy le ngoba esithi useceleni kwabazali. Mase seceleni kwabazali useyaphazamiseka, iy'ndaba seyiphuma la yonke indawo. Sebethi abazali awubuye kuzohlala ekhaya. Uyindoda ethile kodwa ukhontrolwa abazali. Hhayi ukuthi bayamkhontrola, usaphethwe abazali. Ngoba namanje silandela ukuthi khona isithembu ngoba esiqala kubalulekile ukuthi akhulume nabazali bakhe. Kodwa uma ekhuluma nabazali bakhe u-ready yini? Hhayi, niyongitshela uma nimbona e-ready. Mina kodwa ngimbone lapha ephathini yalwandle bese kuwuye ojabulele labo sisi abafikile. Inkinga isandla sakhe esinye esibamba uNosipho, lesi esinye uyibrasha ngasebusweni ukuthi lo mdanso lo uyawufila. Kodwa uhleli noNosipho aqala ukumkhombisa iy'ngane zakubo. Ngapha uthi kule show asibuki ukuthi uVuyo aka-understand, kodwa thina samuzwa wathi kuVuyo angaze ngikwenze lokhu, uma esephinda-ke izinto zizohluka. Ngathi mina uthathaphi umqondo wokuthi uVuyo uma esephinda ingane ibihlala noMayeni? Sesizwile uMayeni esho ukuthi ingane nje ayikho into engakanani uMpumelelo ayenzayo ngoba uyena omdala obhekele ingane kuzona zonke izinto. Yena uthi uVuyo uma ephinda i-experience yakhe izoba ngcono. Hayi guys, ngivale le video yinde manje. Ngiyabonga support, bye.